Yeah, uzulu laduma lifuna ukubona umdlali ngilalela kanjani, ngilalela bona. Hey, uzulu laduma ngifuna ukubona umdlali ngilalela kanjani, ngilalela bona. Wena uthi angilale, ngilale ngabona ngomdlalo, ngilale kanjani, ngilale ngabona. Wena uthi angilale, ngilale ngabona ngomdlalo, ngilale kanjani, ngilale ngabona. Ngilale, ngilale. Zithi ke nje, zithi ke nje, zithi ke nje, zithi ke. Bathi ithose lenkatheni nduma nduma noduma ehlezi entabeni fana dume kaba dume kwabe zizwe ngathi masika mzukwana mina bana bathi bomba dume kwabe zizwe. Usona sentombi akasazi ngoba vele intombi into yokudlala nje. Ngiyanithanda ngendlela eyisimangaliso, ngiyanithanda ngendlela eyisimangaliso. Ngiyanithanda nje ngendlela eyisimangaliso. Emsulweni ziyasiphazamisa kakhulu. Ngisho emadlebeni ngiyayizwa ukuthi ishaya kabuhlungu. South Africa, uyangikweleta. Hey, wena uyangikweleta. South Africa, uyangikweleta. Uyangikweleta. South Africa, uyangikweleta. Hey, wena uyangikweleta. South Africa, uyangikweleta. Happy Gethwasa, Gethwasa. Happy Gethwasa, Gethwasa. Hamba kwa left, kwa left. Hamba kwa left, kwa left. Hamba kwa right, kwa right. Hambe moyeni ma. Zithi kanje manje, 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 zithi kanje. Ngiyanithanda, ake ngibone, ake ngizwe makhona kuleli side nje kuphela. Ake ngizwe kuleli side ke manje. Okay, bye bye. Budi Jawusale Khansela. Nyana Productions okhuluma la njengamanje. Kwethu ngibonile uzi enjoya kakhulu lapha e stage. Ngabe live usiphathe kanjani lapha e stage? No, u live usiphatha kahle kakhulu, usiphatha kahle kakhulu kodwa ey khona nje izinto ebezinokungiphazamisa kancane kodwa ke akunankinga kubuye kwaba ngconywana, kubuye kwaba ngconywana but ke kumnandi kakhulu kwiphucuzeko ithwasa lekhansela indumandumane nodume ehlezi into abantwana udume kabadume kwabezizwe ngihappy ngihappy ngihappy. Okay, ayisibonile impela kube khona inkinga nezimbalwa kodwa ke phela ulive vele into ejwayele ukuthi ibe kanjalo. Mhlambe ke nje in future mfowethu okupho ongakubona mhlambe okungasiza okubonile ukuthi mhlambe kuba ama challenges. No, ulive ama challenges akhona enziwa ukuthi kusuke kuhlangene imiming no live. So izinto zinokumuvwa zibuye zibuyiselwe sekuphuthunywa akufani njengoba kusuke kade makusuke kade kuzodlala nje ulive into i-setup ibe once yabo so kunomehluko ke lokho ngoba uma ngabe kade kumayimwa i-system isuke ikwenye indawo so uma ngabe ngithi isuke ikwenye indawo i-setup yakhona. So uma ngabe sewungena, sefake kwenziwe enye setup okunokwenzeka ukuthi uyitshela ukuthi sekuhlangene, kuphinde kube nento ezokuphazamisa phakathi, yabo. Hayi, sinathi sibonile impela ukuthi hayi cha, amabhenanya ashaye kahle kakhulu, mfowethu. Sibonile impela ukuthi hayi, niza nayo. Nangelinye ilanga futhi siyathemba ukuthi hayi, nizophumelela. Noma kanjani, siyabonga kakhulu, siyabonga ngendlela esimangaliso. Sibonge kakhulu, mfowethu. Dankie. Awudali bayeke, bayeke, belu bayeke, bayeke. Awu ndaba zaba, bayeke ndaba, ngeke bangibone Zulu. Awudali bayeke, bayeke, belu bayeke, bayeke. Oh ndaba zaba, bayeke ndaba, ngeke bangibone Zulu. Awudali bayeke, bayeke, cela ubayeke, bayeke. Undaba zabantu.